Sawubona ma. Yebo sanibona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Nakusezivindweni ngapha ko Great Town besize la ekhathi. Sasezivindweni nje. Sekwenze njani? Isimo sami sibi kakhulu. Umama ubani? Uthembisile. Izondi. Uganele kanjani? Ngiganele kaMajola. Yebo. Kwenze njani? Kwashona ubaba ekhaya. Meshona ubaba ekhaya sasamfihla kahle nje saqeda. Nangemali zakhe ezinye zasemsebenzini. Kase ngicentshela ukuthi ke ngisho ukuthi lese bank sesihamba siyobheka ukuthi ke ngabe khonani ukuze sikwazi ukuthi sidle nezingane. Mangihamba kuyakhona ebank ngafika bathi asenze i-affidavit yebo. Ahamba ngakwenza yonke leyo nto. Sabuya sahamba saya enkantolo nayo. Ngabuya khona enkantolo bangenzela abasebenzi bathi ngikhombisa imali kaBaba baziveza imali kaBaba ekhona. Kodwa manje lezi imali kaBaba simanga ukuthi siyalandela lezi imali kaBaba bathi ezabo futhi. Kusho base FNB. Ahamba bafika bangibhalisa. Ngabe sihamba nezingane. Mangifika khona inkantolo athi asambe nezingane siyokhipha imali. Mangifika khona siyokhipha imali leyo nasebeyivezile enkantolo kuleyo mafutha ngiyithola. Bafika bangibhalisa mabesibhalisa masifika khona besibhalisa bathi imali isakhona imali esazongena. Ngababuza ngathi le mali enithi isazongena iqhamukapi na. Wathi lo yangithule mina. Musa ngisukukhuluma imali zengane lezi. Wekoqala ngiphethe incwadi yenkantolo ngiphethe incwadi yenkosi ngathi aningitshelanga ngesikhathi ngiqala ukuzala ukuthi angophatha lezo zinto hayi ngoba ngenazo. Nginazo mina izinto baba kwami ungidlobole nje ngoJuly bekade sizoshada nakho ke akasaficanga ukuthi sishade ngoba kwekhaya wasehamba. Wayebhalela kwazabhala nencwadi yami i-account yami yaseCapitec. Wayebhala wathi sesuka la mangithi naye leli bank lalikhanda ngifuna la khona ngizophela ngizokhipha imali kaBaba kuphela. Hayi ukuthi bethi ngizobhenka ngebhenki labo bathi cha ngibhenke ngebhenki leni mina ngilifuna. Ngisoze ngasebenzisa liqanile bayenza futhi ngamina ukugebengu ngisabhenka khona. Bathatha imali zami ngithi ngibhenkile bengithatha umshwalense woqrant 10 ngaze kuze ukuthi ibhenki ngabe ngalifuni inhloko. Ngiphi le bank of FNB? Yebo. Nami bangenze njalo ngaze ngashiya ngashintshela kaCapitec. Nobaba shothi nakwaba kwekhaya befete naye bank akhona. Kaze ngimtshela babekhalela ibhank naye basebemthathelile eqaleni nawo 2500 naye bese eqathu sezoshintsha nale ngoba uyena ubaba ekhaya. Wabuye bambuyisela ke yena mina kamali bangebuya bangiphantshisa kanje. Sasuka enkantolo naye ngolesihlanu aphamba sabhalisa bathi mangithi bethi imali izongena. Inkantolo yakasayini njalo mangihambe ngiyobheka imali bethi imali izongena inkantolo yakasayini njalo bethi imali izongena inkantolo yakasayini. Thenge elinye ilanga ngahamba ngathi ake ngihambe ngishona enkantolo ngobuza le mali abathi engakasayini ukuthi yiphi le mali engasayinwe enkantolo. Ngahamba ngaya khona mangihambe ngenkantolo ufithi inkantolo nina sanisayinela imali kwathamba uthatha imali makukhona imali abangayivezanga bona enkantolo abayilethe lapha enkantolo beyibuyisa imali beyiveze khona enkantolo. Kanti ngisho ubali mangibuza yiphi incwadi yakho base bethathele incwadi le ekuyona incwadi yami yonke sebeyithathile le ncwadi. Iveze kahle manje pendula ubheke phansi. Pendula phezulu. Yeah. Base beyithathile le ncwadi. Phamisa futhi ma. Phamisa. The letter of authority le. Yebo. Base beyithathile. Okay. Base ithi intombazane iphi yona le ncwadi ngoba thina sesihambisile incwadi zonke sezazisa ngithi mina angazi mina. Bayithathile bona le ncwadi yebo. Abathi ithi intombazane hamba uyifune le ncwadi yona ephethe zonke izinto zakho ngihambe ngekhona. Yasenkantolo ke sekusho intombazane nasenkantolo bethi ngihambe ngoyifuna le ncwadi ngihambe ngoyifuna ngempela. Mangifika ngithi nina niqambelana ukuqamba manje wena ongasibhalisayo futhi waphika yena lo wasibhalisayo esephona ukuthi uyena isibhalisa. Wabe sathe ngathi wena usibhalisa wena wawubona ngofake ngiyakwazi phela le bank ngangihlala ngibona noma ngihamba nobaba kwami
uyini uthi uqambe ukuthi uphikelana uqambelana amasipho awaphiki wathi ukuthi ngathi ngicela umphathi wakhona wabe wathi wasefefezele sethi wathi umphathi wakhona umphathi nangu lo wasifika siqala ukubhalisa la sabhaliswe yilo wasibhalisa yonke lento akasibhalisa zona sanokuthi wasibhalisa ucela imali kunemali ezongena ngizange izimali ngathi mangimbuza umphathi wathi wathi angithule mina wathi umphathi wathini wathi thula wathi umphathi ayakwenziwa nje lokho usho kanjalo ngumama uthi akathuli ngathi nawasho kanje wathi angithule wathi angiphethe ngade sengathi angiphethe lutho wayengibhalisa kwanginikela incwadi lezi mangimbuza leyo mali uthi imali eqhamukaphi ngoba wathi angithule ngayeka kanjalo ngiwathula sekuyaba ke manje sengifuna le mali ke phela manje nale mali angisayitholi kanti yena futhi uthathe le ncwadi le yami uyifake phakathi usuprevive manje sekufuneka le ncwadi enkantolo ukuba iphume ufica iphepha elinye phakathi kulezi ncwadi zethu ulikhithathile wafaka kulezi ncwadi zethu phakathi yabo uthi usuprevive nenza ubugebengu leli bank lethu akwenziwa kanje makuthi ushonile kunemali enye umama ekufuna le ithole ngithi baba lekhaya wathi bese ngithi baba lekhaya ube namakhadi amathathu ngithi mina yebo ube namakhadi amathathu wathi leli ikhadi leli ukuthi licashe nani balifihle nani asingazi konke nje bakufihlile khona angikwazi ukuthi kuphi abakufihlile lokho ukuze kudonsele isikhathi esingaka abakhiphi kwayona le vezo enkantolo abakhiphi lutho kumile nje inyanga yesi7 babashona angitholi ngisho isenti angitholi ngisho nezingane zami ilambile sengisiza omakhelwane bona la behamba ukuthi ngithole nokuthi ngidle endlini akukho nje inhlobo inkantolo sahamba senkolo wathi ngithiwa ngisasihamba noba nomphathi wakhona ke manje ngolesihlanu lodlula sahamba saye enkantolo masifika enkantolo bese bethi ngimbili ngithi mina kufanele nithi ngimbili lamaphepha akhipho supervisor wathi wasakubaphathi ufuna ukubona abaphathi ukuthi lento eyenzeka laphana into enjalo kwenziwa lokhu kuleli bank lapho wathi uhambisa amaphepha wasakwaphathi ngoba la akayiphethe yafike yaphuma enkantolo nalomphathi lo usengibhalisa manje usengibhalisa kabili abasabali lokho okusekuqaleni ade bengibhalise amaphepha athathe usupervisor lo munye wathi wasakubaphathi yafika inkantolo futhi kuphuma mina futhi inkantolo ekhuluma nomunye umesisi ewakhona bomlungu bekhulume ngihamba naye lo mphathi wakhona wase-FNB bekhulume naye bekhulume ngesingisi sabo bekhulume mina phela ngazilo bekhulume sethi angikhiphe incwadi zami ethi inkosi kaMlomo angikhiphe incwadi yami yelobolo ngiyikhiphe futhi ngiyikhiphe zonke ngoba emsebenzini wakhe mhla beqala ukuzongibhalisa abazenza lezo ncwadi konke into bayenza emsebenzini wakhe inkantolo benihambile eGreat Town yebo manje ufisa kusizekani noma ngifisa imali zomyeni wami zonke zibuye ngisho ngifuna ungibhekele yonke ukuthi yini le bayifihle kangaka ngaphakathi ngemali zomyeni wami imanager yahamba la phela na imanager nayo ke iyona nayisigcina sengigahlekela ngahamba sasuka enkantolo ke nayo kuyona engisayinisa eyongikhiphela manje siyongisayinisa imali afika ngifaka umshini ithupha zemali emshinini wemali yangifaka ithupha yathi angithi ngiyazi ukuthi imali ayiphumi ngosuku ngathi yebo ngase ngisuka lapha athi kulungile izongena imali izongifonela ukuthi angizolanda imali bekuyini ngoba kwakulesihlanu ya ngani lesithathu noma kwakulesi yebo impela ngisazi ubani manager ubathubana angazi wathi webantu manager zakhona angazi ukuthi umfana yazi into engazazi ngoba phela ngifundile nje amagama akho kodwa bona ngiyabazi bonke ngabakhomba bonke nangu umphathi wakhona bakhombe mafuna bakhombe phela nangu lo akasibhalisayo ngabakhomba bonke nje ukuthi wasukela nangu nayi mina ilokhuzana yakhona usupervisor wakhona akathatha amaphepha ami wathi usupervisor besemfuni yebo wakahambisa wathi wasakubaphathi wathatha nayo ngoba esukwasakubaphatha sengihlale ngalinda lokho akuphumi lutho akukho mali mina ngiyahlupheka nje ingane zifuna ngiphumule nje ngoba ku December nje ade ngisho angani ukuthi ngizophumula ngani ingane zami ihluphekile kade izohamba ebese matric ayikwazanga nisho uku-apply ukuthi iflali ihambe yo-apply ngile ngikade imali ukuthi nayifakele kwezinye ukuthi imfundazo ukuthi khona nayo ihambe iyothola isikole akukho mali akukho lutho ngisiza umakhelwane nisho imali yokugibela ukuthi ngiphume bese bengibonile usizi lami njengoba ngehla ngenyuka nje kulungile ma kulungile
Uthi bengihlale phansi semakhaya. Awu. Kodwa naku mandlovu sala kanjani. Hayi, right impela la. Kahle la. Sengize ngathi ngingenela omunye ummeli nalo ummeli omunye ngafice egula. Sifuna usupervise mama. Ngizobe ngikhipha impela ngoba usupervise ndimkhona mama. Abasimfice ngoba bathi akasasebenzeli khona. Usesebenzela kwelinye ilokhuzana ibench yakhona ngazi bayisho nje kodwa yena lo akayena akayengibhalisile uyena kamaziya yebo. Yebo maseqala sengibona uma sebona sephuma ngaphandle usethi iyona signature yampela mkhathini iyona supervisor usekhaphazele sethi esevevezela iyona signature yami iyona Nkosi insebenza ngiyabingelela kanza kwethu ngiyabingelela nje yo hamba ke kunzima hayi Nkosi besize ngapha la ekhaya sizobheka umfethu bese sidaba lakhe omama ke ukuthi base Great Town hayi nabo ke bathi hayi abasasidedeli hayi Nkosi kade bambe besifuna nje ilanga liyashisa sila eGreat Town ngqayizivele sebehambe bebuza yonke imizi la imizi egcwele ekhaya lesigodi yabani imizi yakathusa sengene imizi emngakathusa yo4 noma yo5 sebengene imizi la ko 4 5 babe befuna thithi uthuleleni uphi manje bathi hayi asiyiboni imoto cha ngeke ibone imoto asinamoto kathuleleni yabo nathi abangamatekisi njengani nje yabo kusona amandla asinamoto thina kathuleleni enibusise cha senelizwile ukusizela mama nganza kwethu sizobona sibesa kanjani ngoba futhi iyavuthwa le ndlela ko Great Town Nkosi futhi umuntu uyahambe esuthu umoba hayi kodwa sesobe sabuzela umoba lesibili sibuye sikedla umoba sekhona enkantolo cha nganza kwethu ibhlungu usizela kamama ngoba umama ushonelwe umfelokazi bathi kubuya ngathi udlala abantu abamnyama udlala abantu abamnyama ngokumbona esesinyameni naye baphinde bamcindezele nokushonela kwakhe ayazi ngoba lo supervisor njengoba enza lento nje babona ubuqili ababenzayo bona ukuthi angazi benza ifraud noma becorrupt umama whatever but ke asazi futhi abantu okuningi siyokuthola khona uma senza ifollow up futhi FNB ngabe ngempela abantu baqashile baqashile benze le nto elizweni sakithi ngoba uma kube umlungu bengeke bayenze lento but ke umuntu omnyama unikezwe umsebenzi if ukuthi khona izinto ezirong ayenzile uma eseqashwa kusasa esithathe sikwase izingane zakhe zifaka kwi-drain uzoba sengazothi uyasukela ngoba akasenzi into ayiqashile lapha but ke asazi ngoba sisenze isedele kamama njengamanje kuphela sizobona ukuthi senza kanjani uzamulela umama siyazwena buhlungu nawe ngomdaba lakho lubuhlungu lubuhlungu sizobona senzani sizobona njengoba busakhala makhuleka nje kubuhlungu ukulala ngendlala kade khona umuntu eniprovider wababo ekhaya lokho manje ukwenza ukuthi nawe noma uphuma egcekeni bobuka ithuna lakhe awukuthole ngisho uphumula ngoba ubuyazi ukuthi isakale impuphu ngabe ungena ngale gate-ini ngathi i-Great Town izosibuyisela ngoshukela nje yabo ngeke asambeni ngenza ukuthi asibalekeli manje ngaze kuqhamuke nabantu kuthiwa size uthuleleni ungaphi ngoba sinazi nanokuthi nitshela abangaki ukuthi nize kuthuleleni no siyabonga ma sizozama ma siyabonga hey siyabonga